Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela. Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa nangaso lesi sikhathi asipha sona ukuba sihlanganyele ezweni lakhe sibe ndawonye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Udumo lonke lungolwakhe, lumfanele yena yedwa, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Ngaleke kokuchitha isikhathi esiningi sizoya ezweni leNkosi lasikhuluma khona ngomkhuleko weNkosi yethu uJesu. Sigxile kakhulu ebukhosini bakhe, kubukumkane bakhe. Phela uJesu Kristu inkosi kimurena. Sizofunda ngokaJohn chapter 1, uqolo ngokaJohn chapter 17, John chapter 17 verse 1 no verse 2. Kufundeka ke kanje: uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Kukhona abantu abaziphucayo uJesu. uNkulunkulu Baba ukuthathile wakupha indodana yakhe ukuze indodana ikuphe ukuphila okuphakade. Wena waziphuca, wavumela uSathane, wakugqilaza, wadlala ngawe. Phenduka, isikhathi siphelile. Phenduka, Nkosi uJesu, siyabuya. Ayakona umdlalo loyo. Kodwa mawucabanga ukuthi kuyadlalwa-ke uzozibona ususele. Hayi-ke asiqhubekeke siyobona ubukhosi bakhe lapha kwabase-Efesu. Ngingakaqali-ke khona ngicela ukuguqa ngikhuleke. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga usigcina nokusithanda ngalendlela. Siyabonga ukuthi wasifele siphambanweni, wasithenga ngegazi lakhe elinenani elikhulu. Siyathoba, sibonga, sithi Nkosi, singayisa ntoni kuwe fanele ukukubonga, ngoba mkhulu umsebenzi wawenzayo. Wazidela, wazinikela ngenxa yethu, ngenxa yami. Ngiyisoni esikhulu kunabo bonke abantu emhlabeni, kodwa wangithenga, wangisondeza kuwe ngoba unenhloso. Ngisize Nkosi, nginamathele kuwena. Ngisize Nkosi, ngihlale kuwe ngingasuki, ngoba mazonke okuphila kuwena. Ngisize Nkosi, ngwenze umsebenzi ongibizele kuwe ngokuthembeka, ngoba ushilo lapha kuJeremiah wathi uqala ekusiwa umuntu ogodla inkemba yakhe egazini, Jeremiah 48 verse 10. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wami nomusa, ngisize ngingayigodli inkemba, ngilikhuluma iqiniso ongithume lona, ukuze igazi labantu lingabuzwa kimi. Iba nathi-ke Nkosi namanje. Ngibonga Nkosi abantu bakho, abantwana bakho abaletha abantu. Ngiyacela ubabusise kakhulu ngalokho. Siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga abalenzela izwi lakho. Siyazi ukuthi wena awusiyo ongalungile ukuba Nkosi ungakwenza okwethembisileyo kubantu bakho. Iba nathi-ke ngomoya wakho oyingcwele, ngikhumbule nalabo abasemkhosini ehlukeneyo. Iba nabo Nkosi, ubaqinise. Kukhona konke-ke Nkosi sinikela ukuphila kwethu. Siyacela ukuthi usiphathe ngesakhe isandla njengoba ushilo wathi usilobile esandleni sakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake bangcwele, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho njengaye, akekho ufana naye. Ake siqhubekele-ke kwabase-Efesi sibuke ubukhosi beNkosi yethu uJesu namandla a-investwe kuyena. Ngithanda ukuqala lapha kuverse 19 bese ngiqhubeka. Nokungubukhulu obumangalisayo bamandla akhe kithini esikholwayo, ngokusebenza kwamandla akhe amakhulu, verse 20, asebenze ngawo kuKristu emvusa kwabafileyo, wamhlalisa ngakwesokunene sakhe ezulwini, verse 21.
wamhlalisa ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo, kungekulelizwe lodwa kepha nakulelizayo. Yabona-ke la sekuyambulwa ngempela ubukhulu beNkosi yethu uJesu. Ubekwe waba ngaphezu kwakho konke ukubusa. Noma imuphi umbuso ocabangayo uJesu ngaphezu kwawo. Owanoma yini, noma owezilwane amabhubesi ungaphezu kwawo, noma wezizwe ezinamandla emhlabeni okuthiwa iMelika noma iRussia, yena ungaphezu kwawo. Ubekiwe wanikezwa amandla ngaphezu kwakho konke ukubusa. Kungaba umbuso wamadimoni noma kaSathane, kungaba umbuso wanoma yini oyicabangayo, kodwa yena ungaphezu kwakho konke. Kuthiwa-ke ungaphezu kwakho konke ukubusa negunya. Igunya abantu bayathanda amagunya, authority. Lento i-authoriziwe ukuthi uyenze, ubekwe waba ngaphezu kwakho konke ukubusa. Ngithanda ukuthi sibuke la kwi-NIV, New International Version, lithi which he exerted in Christ, ilawo mandla lawa abeka kuKristu, when he raised him from the dead and seated him at his right hand in the heavenly realms. Verse 21, far above all rule and authority, power and dominion, and every title that can be given, not only in the present age, but also in the one to come. Amandla awanikeziwe, akawanikeziwe in the present age kuphela, but also in the one to come. Nasezweni elizayo unikeziwe amandla. Ngathi izwi leNkosi liyasichazisa nomhlaba omusha nezulu elisha, ungaphezu kwakho konke lokho. Ake sibuke iNew King James Version, yona ikubeka kanjani, ithini? iNew King James Version, siqala ku-verse 20. Which he worked in Christ when he raised him from the dead and seated him at his right hand in the heavenly places. Verse 21. Far above all principality, ngaphezu kwakho konke ukubusa, and power and might and dominion, and every name that is named, not only in this age, but also in that which is to come. UJesu wethu lo unikezwa amandla phezu kwakho konke ukubusa, phezu kwalo lonke igunya, phezu kwa wonke amandla akhona, phezu kwakho konke ubukhosi obukhona. Wanikwa igama elingaphezu kwamagama onke aphathwayo, kungekulelizwe lodwa kodwa nakwelizayo, elakhe nje lingaphezulu. Isimanga lesi. Afikile amagama amakhulu adlula. Amanye awakadluli kodwa wafika kwelakhe. Ngikhuluma ngabaculi, khona abaculi abadumile. Asebashona seyaphela amagama abo. Abasaphila bezwakala besematheni kodwa hayi njengoJesu. Hayi njengalelo gama. Omongameli bafikile baziwa. South Africa khona umongameli ukuthi, endaweni ethile khona umongameli ukuthi, bayaziwa. Asebeshonile kusala umlando. Nakho ngesizweni sethu samaZulu, uShaka udumile uyaziwa, kodwa ngeke adume njengoJesu. Hayi bafowethu, ulinikeziwe igama. Ubungelisebenzise wena. Ubungelisho uthi uJesu Kristu iNkosi. Hayi lisho uzuvela lutho. Noma sebekukhuzile abaphathi bakhe ebandleni lakho, noma sebekukhuzile abasondelene nawe, ingoba bayasha liyashisa, libize uthi uJesu Kristu iNkosi, uzobona imangaliso wena. Ngoba umnikazi walo ubekwe ngaphezu kwakho konke ukubusa. Umnikazi walo ubekwe ngaphezu kwa wonke amagunya akhona. Umnikazi wawo ubekwe ngaphezu wonke amandla. Amandla into ekuthiwa amandla nje akhona, naphezu kwakho konke ukubusa. Wayesezobekwa nangaphezu kwa wonke amagama aphathwayo kulelizwe
nakwelizayo elakhe ngeke liqhathaniswe nalutho. Ubungethanda ukulibiza wena leli gama? Isivumo sisinikeziwe bafowethu. Philip chapter 2 verse 11. Zonke izilimi zizovuma zithi uJesu Kristu inkosi. Awuvumi ngani wena? Awungixoxele. Awuvumi ngani? Usaba bani? Uthi uJesu oneyinhloni ngami. Nami ngoba neyinhloni ngaye phambi kaBaba nengelosi zikaBaba. Usaba bani? Awungixoxele. Nansi indaba engifuna ukudlulisela yona. Matthew chapter 10 verse 28. Ningabesabi ababulala umzimba bese bengenzi lutho emva kwalokho. Kodwa mesabeni lo othi esebulele abe namandla okuphonsa umzimba nomphefumulo esihogweni. Asimesabe lo bangcwele ophethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi, owayefile wavuka ngosuku lwesithathu, ongu-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphetho. Uthi uyahamba phakathi kwamabandla esikhombisa, amele ukuphelela kwebandla. Ukhona namanje phakathi kwethu. Bungemvume abe inkosi nomsindisi wakho na? Wena ongibukelayo ku-YouTube, ukhona umthandazo waseRoma 10 verse 9. Uyangimangalisa lo mthandazo emva konyaka usulalelwe noma usuthandazwe abantu abangaphezulu ka-10,000. Isimanga leso. Isimanga. Wena usala kanjani? Izwi likaNkulunkulu lelo. Thandaza ushe emva kwami. Khuleka ushe emva kwami. Nkosi uJesu kulindile, iyakuthanda. Yakufela esiphambanweni, wakudela ukuphila kwakhe. Wadela ubumnandi bezulu. Ngenxa yalokho uNkulunkulu umhlalise ngakwesokunene sobukhosi bakhe. Wayesemnikeza amandla phezu kwakho konke ukubusa. Wamnika amandla phezu kwalo lonke igunya. Wamnika amandla phezu kwa wonke amandla akhona emhlabeni. Wamnika amandla. Wamnika ngaphezu kwakho konke ukubusa. Wamnika igama eliphezu wonke amagama aphathwayo kulelizwe. Kunamagama uthi mawuliphatha qhaqhazela abantu, mawuliphatha kusaba abantu, kodwa likaJesu lingaphezu kwalokho. Uyikho konke kithi ngesikhathi sonke. Ngiyacela, ngiyakuncenga mina ngikuKristu, waza kuJesu. Siseyizona uKristu wasifela. Sonke sisilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Mawuthi awunasono yazikhohlisa, neqinisa alikho kuwe. Kodwa masizivuma izono zethu uthembekile ulungile ukuba sithethelele kukho konke ukungalungi. Mntaka Baba, woza nawo. Uyophela manje u-2024. Asazi noma uzophela sisaphila. Asazi noma uzophela lingakalandwa ibandla. Ungazi na ukuthi uzofika kulo nyaka. Yawubona ukuthi uyophela manje. Umenzeleni uNkulunkulu? Yini oyenzela uNkulunkulu? Ngiyakubuza nje. Wenzeni oyenzela uNkulunkulu? Mawubheka emuva yini ongayikhomba ukuthi kuswela ngoJanuwari kuze kube manje uNovemba uNkulunkulu umenzela u1 2 no 3? Yini ongayikhomba? Mntaka Baba, sebenza kusesemini. Kuyeza ukuhlwa lapho kungeke kusasebenza umuntu. Work whilst it is still daylight. Just work. Wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Wenza intando kaNkulunkulu. Ngoba kuyeza ukuhlwa lapho ngeke kusasebenza umuntu. Ngiyakuthanda lapha ekhaya. Kodwa ngokuthanda kakhulu mawenza intando kaNkulunkulu. Ngiyakukhulekela imini nobusuku. Ngiyakunxusela. Ngithi uNkulunkulu akwenzele umusa. Akwenzele nje favor yakhe. Ngoba mayekwenzela umusa, wena uza nokukholwa, that is salvation. Uzosindiswa. Mntaka Baba, vuma uJesu ukuthi uyinkosi empilweni yakho ngoRoma 10 verse 9. Mntaka Baba, vuma izono zakho, bhuka ngikunika usuku, vuma izono zakho. Uvume lezi zinto ezixabanise noNkulunkulu. Uzisuse, ukhululeke,
uhambe ungesabi lutho emhlabeni. uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu wakuthanda kuqala, wanikela ngoJesu indodana yothando lwakhe. Ngaphezulu wonke amandla, ngaphezulu kwakho konke ukubusa, ngaphezulu wonke amagunya, ngaphezulu wonke amagama aphathwayo kulelizwe nakwelizayo, uJesu Kristu inkosi phezukwawo. uJesu Kristu inkosi phezu kwakho konke. Dumo lonke lumfanele lungolwakhe ekhayizulwini. Mntaka baba, sondela enkosini uJesu ngoba iyakuthanda. Uma siqhubeka uphinde uverse 21 bese siya kuverse 22. Ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo kungekulelizwe lodwa kwephana kulo elizayo. Verse 22. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe, wamisa abe yinhloko phezu kwakho konke. uNkulunkulu loyo ubeke konke kwaba phansi kwezinyawo zenkosi uJesu. Konke, izifo, ubuhlungu, noma yini ongahle uyicabanga ukuhlukumezeka, kubekiwe kwaba ngaphansi kwakhe konke. Wayesemisa waba yinhloko phezu kwakho konke kulo ibandla. Umisiwe waba yinhloko yebandla, elona lingumzimba wakhe, ukugcwala kwakhe ogcwalisa konke kubo bonke. Ibandla lingumzimba kaJesu, usho njalo uverse 23. Elona lingumzimba wakhe, ukugcwala kwakhe ogcwalisa konke kubo bonke. Awumthandi lo Jesu wena? Lo Jesu lo esingumzimba wakhe thina esikholwayo. Mvume ukuthi uyinkosi, mvume ukuthi umsindisi, mvume ayakukho futhi okunye, ngoba yena uyinhloko yebandla elingumzimba wakhe. Bese lithi ukugcwala kwakhe ogcwalisa konke kubo bonke. Awugcwele nje uyisicethe basop. uSathane uzodeposit izinto zakhe lapha kuwo. uSathane uzofaka izinto zakhe udilutheke. Uthi kade uneqiniso, athi thasi kancane amanga lidilutheke iqiniso lawo. Uthi kade unethemba, athi thasi kancane ukungakuthembi, bese uyangabaza, bese likuphunyuka kanjalo izulu. Hayi uphonsa kancane nje okumelene nalokho okunikeziwe. Yabona lokho okunikeziwe, yena ukunike opposite yakho nakuthi nje kancane, uyazi ukuthi sekonile sekulimazile. Ngakho ke bekuyosiza ukulalela, sihlale uNkulunkulu wethu, simkhonze ngomusa nangeqiniso. Hayike ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu kuze kube manje. Cela uphinde ngifunde from verse 20 kuya ku-23 bese siyathandaza. Amandla asebenze ngawo kuKristu emvusa kwabafileyo, wamhlalisa ngakwesokunene sakhe ezulwini. Verse number 21. Wamhlalisa ngaphezu kwakho konke ukubusa, amandla, negunya, nobukhosi, namagama onke aphathwayo, kungekulelizwe lodwa nakulo elizayo. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe. Wakubeka phi? Phansi kwezinyawo zakhe, under his feet. Wamisa abe yinhloko phezu kwakho konke, ibandla lelo. Okuyilona lingumzimba wakhe, ukugcwala kwakhe ogcwalisa konke kubo bonke. Uyafuna ukugcwala? Woza kuJesu. Umile eminyango yangqongqotha, woza kuJesu uzothola ukuphumula. Ngalikhumbula lelo cala, uxolo lelo culo. Woza kuJesu uzothola ukuphumula. Woza kuJesu uzothola ukuphumula. Asigoqe sikhuleke. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyakudumisa kakhulu, siyabonga. Thando sithande ngalo ngale nkonzo. Siza kuwe Nkosi kuba sizothola ukuphumula. Ushilo kuMathewu
chapter 11 verse 28 kuya ku-30. Wathi nina nonke nikhathele nenisindwayo wozani kimi ngizoniphumuza. Wathi umthwalo wakho ulula nejoka lakho linzima. Wathi asifunde kuwe Nkosi ngoba umnene ngenhliziyo. Siyacela Nkosi usilekelele kule ndlela. Siyazi masinawe siphelele. Siyazi ukuthi umunga kuthini ubani ongamelana nathi na. Ngiyabonga uNkulunkulu wami kakhulu ukuthi wangenza ngalalela. Besiyoba njani isihogo sami ngalabo abantu abangaka obasizayo ngami. Ngoba icala beliyoba kumina, igazi labo lofunwa kumina. Nkosi bekuyokwenzakalani? Angifisi ngisho ukwazi, phela ngiyabonga ukuthi Nkosi wangenza ngathamba, ngakulalela, ngawenza umsebenzi wakho. Ngisize ngiqhubeke nokwenza, ngiziveze ngisisebenze esithembekile, esiqondisa kahle iqiniso. Ngisize Nkosi ngingaliphambanisi izwi. Ngisize Nkosi ngingazifihli izinto zehlazo. Ngisize Nkosi ngihambe ngobungcwele phambi kobuso bakho. Ukuba Nkosi izimvu zakho thengikwelusele zona zithi mazibuka mina zilandela kube ngathi zilandela wena uqobo ngoba kufanele zilandele wena. Kodwa ngikwazi ukuthi ngithi bangangibuki ngoba ngisibonelo kubona. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ngakho konke ongenzele khona. Ngiyababongela nabo bonke abantwana bakhe abangilalele ngoba uthando oluvela kuwena. Qhubeka ke Nkosi wenza umsebenzi empilweni zalo naloyo manje. Udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu ubangcwele, siyamdumisa, siyambonga. Bakuze bande uyavalelisa. Uthi uJesu Kristu iNkosi. Siyabonga.